Ngithi umuntu wakho umthemba ukufika to that extent. Yebo. Hayi siyakubongela ke. Hayi siyabonga, siyabonga. Angithi vele ninegoli nidume ngalokho. Mara owokusala owami ke, uhlala uwazi ukuthi owami. Futhi mina ngizali ngizale umfana, mina ngizala umfana sisi, ngizala umfana. Angazi wena ngoba unamantombazana, ngazi. Manje asikushayela izandla manje sisi. Hey, hey ashaya vele. Ngoba inkosana, inkosana ngithi mina ngizala inkosana shaya izandla. Inkosana yakuphi leyo? Yakuphi? Ya ubaba khe nangu. Ngikuba ngikubolekela komzuzwana ungawarisheki. Ingakho eyisixwala lo mntanakho ngoba akanababa njengoba ufuna ubaba omntwana sisi. Alright. Fane nathi thina. Okay, bye bye. Leli soft life. Hayi kuphi soft life kuphi? Soft life yani umuntu wakho anomuntu wakhe. Hayi, Soft life yani umuntu wakho anomuntu wakhe banomntwana. hey sinomntana. Hayi baba yini siyabonga. Wow. Wow. So nithiniki? Kuyabheda ngapha nangapha. Ngapha benizitshontsha so nenzani niyaqhubeka nendaba yenu o. Ngoba kuyafana. I-relationship yakho ayisebenzi nawe yakho bayakufebela so nenze njani? Cabanga ini? Ucabanga ini? Yazi mina my sister angeke ngicomment mina my sister kahle kahle. Ngoba like I feel like this whole thing like is one big joke. Yeah. Okokuqala ngishilo ngathi my sister. Uyangizwa ngithini? Ngithi my sister. Umngani wami. Ha. Manje indaba yokuthi niyazitshontsha isukaphi? Angazi ucabangani? Hayibo. Azi angithi my sister ngibona ukuthi she's a home wrecker. She's a home wrecker kahle kahle. Hawu. If uyambona kahle. Oh, uyamusa. So kusakubiza kanjalo manje, sakubiza kanjalo manje. Alright. Mase sihambile thina ke unga Yena angahambi nami. Angahambi nami. Manje Eh ungahambi. Uzimoshele kwawe, uzimoshele kwawe. Ungahambi nami. Kumele ngabe uma ubona ukuthi le bayakuchithela nangusisi ukhona. Ungahambi nami. Kumele ngabe uyalungisa ngapha. Ungahambi nami. Uchayile ya. lezi zinto besingazikhuluma in private. Ah for in. Usabani la? Eh? Usabani? So sisi anga Hayi aphume kimi, aphume kimi, phuma kimi. awusahambi naye. Phela nginifice nama no two. Ah, iphelile ke lento bethi sizoyiqala, sizoyiqedelela. Beniyaphi? So beniyaphi? Bese emall siyodla. Ubani manje uqhubeka ngokuyodla ubani? Hayi ngizoqhubeka ngiyi-one vele akanamali. Uyothenga wena. Eh akabuyele emuva. Okay. My And sister. angeke ngikurequestele uzobona ukuthi uhamba ngani. Sho ukuthi sorry. Usisi uyamall uyodla asazi ke wena ukuthi wenze njani. Bye bye sisi ngiyabonga usuzomnika R1000. Ah ah, mina ngendawo bye bye bhuti. Sharp. Usisi uyamall uyodla wena sazi. What?